Zanele usakhuluma kulamazwi lokhuluma ngayo ukuthi umuntu umthanda njengoba enjalo. Angithi uyakhumbula uyishow yethu ithi sikhipha imfihlo. Ngibona ukuthi isikhathi esiright lethu ukuthi ke na sonke sivulelana ifuba naye useyithathile indaba wayibeka etafuleni. Uzanele yena ngabe kukhona mhlawumbe afisayo ukubeka etafuleni kusale seniqala nje endaweni eright eclean. Yebo sesikukhona nje nami engamfihlela khona nje. Ungathanda ukusidawulela kona? Yebo sisi mina ngumuntu odla amaphilisi kahle. Imake Zanele kukhona amaphilisi ediabetes, kukhona amaphilisi eBP. Hey maningi amaphilisi nami ngidla amaphilisi esinus. Usho maphi amaphilisi Zanele? Sisamaphilisi lawa awe-HIV. Lindo. Ubulazi lolu daba? Hayi cha bengalazi kodwa the time ngihlala naye ngisengawabona amaphilisi esikhwameni nganga understand ukuthi awani. Siyanibingelela ababukele emakhaya uhleli no Blaqlife TV. Namhlanje isiqephu sethu esithi sikhipha izimfihlo. Uhleli nentokazi yakamhlongo ulungile mhlongo uMakhedama amahle uBhebhe. Namhlanje sihleli nobhuti wethu uLindo Xulu. Sawubona Lindo. Sisomjani? Ngiyaphila nami. Awusichazele ubani uLindo Xulu? Lindo Xulu umfana osuka eMtuba ngokuhlala ngihlala ehostel. Uhlala ehostel lapha kwaMashu. Ya kwaMashu, hostel kwaMashu. Le show lesikhipha izimfihlo. Ngabe imfihlo imayelana nomuntu othandana naye, imayelana nomakhelwane noma imfihlo yasehostel nje? Akusichazele. Imayelana nomuntu engithandana naye. Umuntu othandana naye. Ngabe uba igama lakhe lo muntu othandana naye? Igama lakhe uZanele Mshezi. Uzanele wakhona la ehostel. Yebo wakhona la ehostel. Okay, eMtuba ushiyanga umuva. eMtuba ngishiye umakoti wami. Umndeni kahle kahle. Umndeni Lindo. Umndeni wami yebo. Uzanele uyasazi lesimo. Cha ayasazi. Lindo ngathi yona mfihlo le ufuna usixoxela yona and mina ngisabona ukuthi simosha isikhathi ngibona ukuthi asimthinte uZanele khona ezolichaza kahle udaba lakhe uLindo ebeyizwele yena uZanele. Sawubona njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila ulungile mhlongo lokhulumayo ngifona from uBlaqlife TV kuhlelo olibizwa ngokuthi sikhipha izimfihlo. Ngabe ngikhuluma noZanele? Yes, ukhuluma naye. uZanele wakwaBalisibongo. Uzanele wakashezi. Uzanele washezi. Ngabe uZanele unayo umuntu kena athandana naye? Yes, nginaye nje umuntu engithandana naye. Ninesikhathi singakanani nithandana? Seyisikashana nje. Side. Hayi side. Ngabe ungakwazi ukungipha igama lakhe? Yebo, uLindo Xulu. Xobashe. Yes. Hayi, kwakuhle lokho Zanele namhlanje sihleli naye uLindo wakaXulu. Uthi uLindo kunodaba afisa ukutshela lona olumshisayo akasazi nokuphefumula ebusuku. Lindo awubingelele isithandwa sakho. Sawona bebe njani? Ngiyaphila sana sami njani wena? Hayi ngiyaphila nami. Ngabe ziphika izindaba eshisayo. Hayi ngoba nje ngithe ukuthi angisumele SMS la kweBlaqlife show. Khona into engifuna ukutshela yona, yabo. Yeah, lalela. Ya into ekade ngangifisa ukutshela kodwa Yeah, khuleka nje ungitshele isithando sami. Sizolungisa la Lindo. Khuluma. Khuleka. Ya usakhumbula ukuthi hlanganile kwaba mnandi sithandana
Njengoba namanje siqhubeka sithandana ngithi. Yeah, and ngifuna ukutshela khona ukuthi kahle nginomuntu emakhaya eMtuba ebengithandana naye. So the time ngihlala nawe ngithola umsebenzi. Yes. Sithandanile the time ngithola umsebenzi and bekumele ngikunika imali lokho ngibhizi ngithi anginayo. Imali bengiyisende ekhaya ngisendele ukuthi ngikwazi ukuthi ngilungise into zami nomuntu wami osemakhaya eMtuba. Awuyibambe lapho ke Lindo. Zanele, Yebo sis. buwazi ukuthi kukhona umuntu okhona emakhaya. Cha bengazi mina ngazi ukuthi nje uyihambisa ekhaya manje futhi bengi-understand yabo ukuthi phela umndeni kumele uwondle yabo wakini. Bengazi ukuthi khona umuntu osifazane okhona akaze angitshele mina. Oh kusha lokho kuwena. Usha sis. Hayi shuthi imfihlo yokuqala leyo. Ithini imfihlo Lindo? Imfihlo yesibili ukuthi usakhumbula ngithi ngiyagula ngiyothwasa nginabantu abadala ngemakhaya. Yes, ngiyakhumbula. And ukuya kwami emakhaya ngangayo ukuthwasa kahle ngangiyoshada. Uyoshada? Eish. Athi Uyagula nje impela nje wena uyoshada emakhaya. ake ngene la Zanele. Zanele. Yebo sis. Ake ngene la. Angithi kuthiwa ke na umuntu maye nobizo, ake ngibize kanjalo, uba nezimpawu ezikhomsayo ukuthi hayi ubiziwe lo muntu, ubona amaphupho abanye balokho bequleka, wena ubukubona lokho. Yebo sis bekuwumuntu nje othi uyagula yabo. Kanti wayelokho uthothi ngase sithandana wayeshilo ukuthi umuntu olokhuzana onabantu abadala. So mina ngakubona ukuthi mhlawumbe ugulela lokho bese ngitshela naye ukuthi hayi ibona because wayevele ngiyibonakalisa boyibusuku aphuphe. Yes sisaphuphe ukuthi kumele aphindele ekhaya ayolungisa izinto alungisa into zakhe ayothwasa. So mina ngangicabanga lokho ngangazi ukuthi mayelana nokuthi hambe yoshada omunye umuntu esifazane ngikhona engangazisanga nje nokungazisa ukuthi ukhona kasisathandana. Hayi mina Lindo yangihlula le. Awungichazele manje kuno video call, kunama WhatsApp call. Wena Zanele ubungamthinti noma wena Lindo ubuziba ucingo? Cha phela bengamzibi cha. Angithi ekuthwaseni makuthiwa uyothwasa kunokuthi amafoni awasetshenziswa. Amafoni bengasetshenziswa. So Zanele uke wamthinta esayikule uhamba isikhathi esinganani le period entwaso yakhe? Wahamba nje Unyaka wonke ningakhulumi. Wahamba unyaka wonke. Cause mina mina ngumuntu othanda ukulokuzana information. Ngoba ukuthi umuntu mayothwasa kwenziwani yabo. Ngeze ukuthi shuthe amafoni yabo nga-understand. Wa-understand. So ayikho ikholo wakwayenza walibamba uthukuzwa phela. Sabantu besifazane thina sikholwa ngokuzwa nokubona. Cha phela nama ngithi kwakuwumuntu vele one-information yaleyo nto ayazi indaba yentwaso. So mina ngangibuza umuntu owazi one-experience yakhona. Wangichazela ukuthi hayi cha kuhamba kanjalo ngempela. Mina ngazi ukuthi umuntu uthembekile-ke vele. Angazi ukuthi umuntu ozovela njiki. Hayi Zanele ngiswela amagama ke. Ngoba ke selidalulile udaba lakho Lindo uxabhashe bakithi. Awusho lithini kusasa lenu? Ngifuna mama kubuhlungu umuntu umthemba akwenze lento akwenze yona. Angazi ukuthi why engafuni ukuthi akhulume yabo. Cause benge ngibe nankinga ke mina ukuthi khona umuntu olokhuzana osekhaya emuva yabo. Ngoba nami sobe ngiyazi indawo yami yabo njengomuntu esifazane. Nesizulu siyazivumela. Lindo xabhashe noma ungase siyena nje uxabhashe omuhle ususiphulela inhliziyo uZanele. Zikhona inhloso ngoZanele? Ya inhloso bezikhona and ziningi inhloso enginazo ngoZanele. Naye ngozi if bengangibekezelela uZanele bengizokwazi ukuthi ngiqhubeke naye ngenze the same thing engenzile. Umuntu wami wasekuqaleni nje usho ukuthi umuntu
sihambe sithembuke. Ayidalule udaba lakhe Zanele. Alibeke nje lucace ukuthi Lucace. isithembu. Yabo nje beke ngibe nankinga mina yabo. Yeah. Ngikwazi ukumhlonipha phela umuntu umthanda njengoba enjalo uma umthanda ngithi. Zanele usakhuluma kulamazwi lokhuluma ngayo ukuthi umuntu umthanda njengoba enjalo. Angithi uyakhumbula ishow yethu ithi sikhipha imfihlo. Ngibona ukuthi isikhathi esiright lethu ukuthi ke na sonke sivulelana ifuba naye useyithathile indaba wayibeka etafuleni. UZanele yena ngabe kukhona mhlawumbe afisayo ukubeka etafuleni kusale seniqala nje endaweni eright eclean. Yebo sesikukhona nje nami engamfihlela khona nje. Ungathanda ukusidawulela kona? Yebo sisi mina ngumuntu odla amaphilisi. Imake Zanele kukhona amaphilisi ediabetes, kukhona amaphilisi eBP. Hey maningi amaphilisi nami ngidla amaphilisi esinus. Usho mapha amaphilisi Zanele? Sisamaphilisi lawa awe-HIV. Lindo. Ubulazi lolu daba? Hayi cha bengalazi kodwa the time ngihlala naye ngisengawabona amaphilisi esikhwameni nganga understand ukuthi awani. Wanga understand ukuthi awani. And ngiya understand treatment inezikhathi. So awungitshela ukuthi ubungamboni nje ethi shobe eyontshontsha iphilisi athi shobe. Nawe ke sisikhathi ukubone endlini makukhona abantu abaphuza amaphilisi uthi awungiphe nami ngiphuze hlezi kuphuzwa. Hayi cha shuthi hayi bengakaze ngimbone. Bengakaze ngimbone. Uzizwa unjani ke okwamanje? Hey noma ngingazi ukuthi ngizoqala ngaphi kodwa mina ngokwami bengakakuza ukugula and bengasiza ukuthi noma kube khona leyo mkhuhlane ngakakuza ukugula kodwa sengizohamba ngiyochecka yabona umndeni wami Uchecke nomndeni ekhaya. Ukhumbule Lindo ukuthi iHIV akuyona i-death sentence. Iyakwazi ukuthi kena uyimanage uphuza amaphilisi udle healthy and siyakukhuthaza ukuthi uhambe nomndeni wakho niyochecka ngoba esedawulile uzanele kube kuba ukuthi ukutshele akutshelanga ekuqaleni kodwa uyakuchazela manje. Zanele Yebo sisi. uzizwa kanjani ngoba kade lokhu ifihlile lemfihlo usuyidawulile namhlanje? Uzizwa kanjani? Ngizizwa ngikhululekile kancane kunokuthi-ke yabo ngiyaxolisa nakena ukuthi angikwazanga ukumtshela kuphela ukuthi nje ngangingazi uzongithatha kanjani ngalesi sifo yabo. So nje ngizizwa ngikhululekile kodwa nje ngiyaxolisa nakena ukuthi uwaze manje bengabe nami ngibe umuntu oneqiniso ngamtshela ngale ndaba. Ngabe Zanele bakhona amanye ama-partners onawe eceleni ngaphandle kwaXabhashi? Hayi cha sisawekho wangifica nje ngingedwa. Uwedwa. Ninazi ingane? Hayi cha sinayo. Emakhaya zikhona ingane? ya zikhona ingane emakhaya. Zikhona. Yebo. Unkosikazi lo mshiye eMtuba uyazi ngoZanele? Hayi cha bengazi kahle kodwa naye bengifisa ukuthi gcine ngihlale phansi ngimtshelile. Umxoxele mawukuthi kena mawubuka nje udaba uzothatha kanjani. Nangu uhleli lapha emakhaya ugada ikhaya uyakhulisa wena ngala wakho omunye umndeni. Hayi khona ngisazi kodwa umuntu ezo understand. Umuntu ozo-understand. Understand. Hayi Lindo Xabhashi uzizwa unjani ke phela yazi masugunyulukile wayikhipha inkinga uzwa ngathi kusuka izinto nala emahlombe. Ya hayi khona ngasho ukuthi sengikhulekile kuze ngikwazi nami ngiqhubeke naye ngenze okufanele ukuthi ngikwenze ngihambe ngiyobona kubo. Yabo. Hayi Zanele Yebo sisi. siyabonga kakhulu ukuthi ukwazile ukuthatha ucingo lethu Blaqlife TV. Siyakuthanda kakhulu ube nosuku oluhle and siyathemba ukuthi nizoba nendlela enhle futhi ninoXabhashi. Yebo ngiyabonga kakhulu nami sisi. Okay siyabonga Zanele. Ngiyabonga. Nizela ke balalela uLindo egonyuluka kuZanele. Hayi impilo inzima kodwa kuyaphilisa ukukhuluma iqiniso. uXabhashi angafakaza la ukuthi hayi useyaphila mayiphuma nje lana uqonde emndenini yolungisa izinto nanoZanele. Xabhashi
akhona amagama okugcina kulabo bantu abanye osahlele ekhaya ukuthi nemfihlo. Ngizoyithini le mfihlo? Hey, noma engekho maninga yawo nakhona ukuthi if uzazi ukuthi ufunani empilweni noma zikhona izinto oyifihlayo because ngabafana impilo injalo kodwa okwenzeka umnyameni kuyavela nasebukhanyeni isiZulu sisho njalo. Hayi sisho njalo bakwethu ukuthi ke na akukho okufihliwe ongeke uvela. Siyabonga kakhulu balaleli bethu su Blaqlife TV. Mawukuthi nawe unayo imfihlo ofisa ukuyisharisha, cela usende i-message kuleyo number evela lapho. Intombi yakwenu uLungile Mhlongo uyavalelisa. Please love, like, share, tell your friends, tell your friends about Blaqlife TV and share our posts as well. Siyabonga kakhulu. It's the Blaqlife TV.